Hamba ngepolo, hamba ngepolo, hamba ngepolo, dona wasokola. Hamba ngepolo, hamba ngepolo, hamba ngepolo, dona wasokola. Hamba ngepolo, hamba ngepolo, hamba ngepolo, dona wasokola. Vroom vroom vroom, BIS ihleli pha. Follow follow, mina ngiphethe ma. Dona ungasali nyace, dositasi ngizokusetha. Ngiyibambe. Bakwethu. Yasho kamnandi ingoma ngathi beyibhalelwe mina. Awu madoda, usho kamnandi lo mbhemu, usimzade ISK. Hawo, uthi ngihamba ngepolo. Oyibo we, ngihamba ngepolo nje nami. Hayi bakwethu, angizelanga okuningi ke manje, Ngithi angizonibonisa nje ukuthi manje ngihamba ngepolo, iyasho nengoma. Ungafunga ukuthi ibhalelwe mina cha. Ngithi King Nuba nje, ngihamba ngepolo nje. Oyoyoy we, ngithi ungafunga ukuthi yenzelwe mina cha. Hayi bakwethu, ayenzelwanga mina. Nawe ungayidlala nje le ngoma ethi ngihamba ngepolo. Ngisho kuthiwa nje uyidlala efonini. Noma kuthiwa mhlawumbe uhamba ngalamapholo abo 15,000 lawa ngabreak. Lawa aphushwa amezosuka abakwethu ungayidlala nawe yabo. Ukuthi mina bakwethu ngihamba ngaleli pholo elihle kanje akusho ukuthi ayidlalwe yimgeda le ngoma. Ya bakwethu, into engizoyidlulisa nje ukuthi ngithengile imoto yami entsha njengoba nazi nani ukuthi kumuntu wezinto ezinhle yabo. 900,000 ke iphuthuma imillion le moto, akuwona lamapholo abo 15,000 lawa ngiwasho ngithi akabreak owaphushwayo mayezosuka. Ufuna mawuyithenga leya 15,000 iphola ngathi ungathenga nabantu abazoyiphusha, ngoba la isuka khona nje mayisuka nje kumele uyiphushe. Inkinga ke leyo yabo, mayisuka imoto kufuneka iphushwe, kuba inkinga enkulu. Mayizoma lapho ufuna kuphuthuma umuntu waphambili obeka ilitshe, yona handbrake leyo. Ufuna uthenge nabantu lapho noma ababili noma abathathu ozohamba nabo. Lena ke bakwethu iyabhreka imoto le yami. Ngithi ngihamba ngepolo bakwethu yabo. Ngisukele phezulu manje, bengisuka le Harding ngilibangisele emzimkhulu manje. Ya masikhomba ke thina bakwethu sikhomba ngazo izikhiye, sithi le akukhombeki kahle mawuzovela ukhombe nje angathi umuntu nje. Ngithi hayibo we, ngihamba ngepolo nje. King Nuba nje, ngihamba ngepolo. Oyoyoy we, oyoyoy we, oyoyoy. Amadoda isho kamnandi le ngoma. Hamba ngepolo, ngangingasho ukuthi ngiyoze ngidlale ingoma ezihambisana nami. Yazi ingoma ikhuluma ithi uhamba ngepolo nabo uhamba ngepolo elishasha. Abakwethu hayi ukuthi ngiyachoma bakwethu, angichomi nje kule game. Bengizonibonisa nje ukuthi manje mangithi ngivela le kufuneka kubonakale ngiya le, kufuneka kubonakale bakwethu. Hayi ukuthi ngiyachoma, nami ngisuke nje ngikhombisa abantu ukuthi mina ngubani. Sekuduma ukuthi ngiqhosha nge-abhithe isicathulo esibizayo. No manje ngihamba ngemoto manje, kufuneka nazi ukuthi hayibo ngihamba ngepolo, woze uzobona nje. King Nuba oyoyoy we, oyoyoy we. Abawethu ngithi ngisazoba yimi nje noba ngahamba ngepolo, ngizoqhubeka nje nginivezele into zami ezinhle, ngoba mina phela ngidume ngento ezinhle yabo. Ukuqoka kahle lokho engidume ngakho, umculo ibhonasi ukuthi ngicula kahle nezwe nje, ngidlulisa umyalezo ngomculo wami ukuthi King Nuba nje. Oyoyoy we. Abakwethu ngithi anginivezele nje, akukho okuningi nje. Ngizonichomela nje ukuthi ngihamba ngepolo, ipholo lami leli ngihamba ngalo. Hayi ukuthi mhlawumbe kanjani, angichomi nje, ngiyanivezela ukuthi ngihamba ngepolo, ngihamba ngemoto ebizayo yabo. Ngifuna nazi ukuthi nje uma ngihamba le nizongibona khona nje, nizobona ngepholo eliblue, ipholo elibizayo, imoto ebizayo, ngoba ngihamba ngemoto ehamba phambili. Woza siyogibela imoto, woza siyohamba ngepolo nje. Oyoyoy we, King Nuba nje. Yimi ngihamba ngenkosi yamapholo nje. Abawethu ngihamba ngenkosi yezimoto la. Ongakholwa nje ukuthi ngihamba ngepolo, woze uzobona nje. Amadoda ngisho ungayidlala le ngoma nje
uzivalela ama-earphone, yazi isho kamnandi. Ngizoyidlala nje kuzokuphela usuku ngoba ngihamba ngepholo nami. Hayi bo, washo kamnandi uSimza uthi ngihamba ngepholo. Oy we. Hayi bakwethu, hayi ukuthi ngiyachoma nje benzonivezela ukuthi mina ngubani. Ngumshini oshintshayo. Ya, ngepholo lami nje lihamba phambili. Thina-ke ingoma sizixhuma ngama-bluetooth, asiyenzi le nto nje ukuthi masihlala ingoma siyokurufa istiro. Cofa le foni nje isho nje ingoma. Awuthi ke ngiyidedele namanje. Nginibonisa ukuthi mina ngubani, nginkunzi. King Nuba lo. King Nuba. Oh, mina ngiuKing Nuba khamba ngepholo nje. Wemo. Kuzoba lithi ngiyakutshela yose kusekuseni. Olo Marco save me forever. Cela ungangithathe emhlabeni. Kwase kwamnandi we. Kwase kwamnandi yo. Kwase kwamnandi yeah. Kwase kwamnandi yo. Kwase kwamnandi yeah. Hamba ngepholo. Hamba ngepholo. Hamba ngepholo. Dona wasopolo. Hamba ngepholo. Hamba ngepholo. Hamba ngepholo. Dona wasopolo. Hamba ngepholo. Hamba ngepholo. Hamba ngepholo. Dona wasopolo. Sabe sokola baby yekuchoma sithi ukuthile sikothola okuningi sokona yeka labolo I'm the king yemiskoba ngeke bakuthathe wena soba ngowami forever sohlukaniswa kufa phela wena ngiyakuthanda mina ngizokushada ngipha malobola thina silale isipande saka baby ungasabi uzovula isiphaza nesaka lizogcwala sobaleka amagwala hamba ngepholo hamba ngepholo hamba ngepholo dona wasopolo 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 hamba ngepholo hamba ngepholo hamba ngepholo dona wasopolo